icala lesidalwa. Hayibo seyithenqinqi. Yebo mamthu. Imali gala kade phakathi. Yebo. Mangithi uzoba nemali uzoba nayo. Imali engangishilo kubaba ukuthi ngizoyiletha iphindaphindekile kunale bekufanele bengilethile. Siyabonga kakhulu baba umprofeti uqhubeka kanjalo. Saba senkosi ngigixabeze ngemali. Umprofeti uMagejageja njalo ngamasonto uyatholakala enumber 285 ku Back Street ePietermaritzburg njalo ngamasonto ngo10. Sisebandleni laMprofeti uMagejageja lapho sizozwa khona abakhethwa beyifakazela ukuthi ngabe ukuhlangana kwabo noMprofeti uMagejageja zabe seyishintsha kanjani impilo zabo. Ngizothula ugcobe andaba ezitha ngifike la kade ku February. Kwathi ngabo March siza la nomanga yakubaba ngizocela umsebenzi. Kwakumele ngiqale ngoJuly base kwaba nama delays ngize ngaqala ngenyanga edlule. So ngizothula ugcobe wabo umprofeti ngitwenza konke. Awukahleka ungichazele kahle. Wena uyafika waya kocela umsebenzi kumprofeti kanti umprofeti uyena noqasha nayo. Uyini le yadala ukuthi uzusuke uyongena kumprofeti uyothi ngicela umsebenzi mprofeti. So ngiza la kuba umprofeti ngoba nami ngangade ngizwe ngomama mayeza la esontweni ngase ngathi hayi othi ngize nami ngizocela kubabusi. Wacela umsebenzi boom wawuthola umsebenzi. Yebo ngawuthola ngizobonga lokho kubaba. Imndeni nemndeni imbukelo wami ivinjwa amacala. Umsamo nomsamo ongarespond uyothola ukuthi kukhona umuntu owona. Omunye umsamo imali yangena iyaphuma. Kunobaba oyedwa, kunomama oyedwa owathatha imali yedlozi wayidla ngaphandle, wayidlele intabeni, wabuye seshonile embukelo wami. Omunye wahamba wayiganisa engagananga. Icala lelo mbukelo wami emsamo. Ni emsamo eyanodadewenu nabafowenu abanye balale nabantu abakhipha izisa umbukelo wami. Icala lelo elicounta kunina mbukelo wami. Ziningi izinto eziwukhondolo kanti zidalwa amacala emsamo. Umsamo namacala mawuke wathintwa ulimaza abantu, umuke wathintwa udla izinto zabantu mbukelo wami. Omunye umsamo necala awukwazi nokukhuluma, yababona abantu bakini kodwa abakwazi ukukhuluma ngoba banecala mbukelo wami abagwetshwa lona. Lalela ke mbukelo wami, amacala mawuthinta umsamo impilo iyabheda. Abantu abaningi mbukelo wami abagcwele emasontweni bayokholwa baxoshwa amacala, bathi umsamo usebenza. Ngathwasa kanti ngithatha isikhwama esinamacala kwavele kwadleka yonke into yami ngayithola sengihlupheka. Ngadla indiki, ngadla igqobongo, ngenza lokhu nalokhu mbukelo wami ngizama ukulungisa kanti ngivinjwe icala elilodwa mbukelo wami. Nalo engamngenisa kuthiwa ungaphandle namhlanje ungijikele mbukelo wami. Icala lelo elivimba umsamo. Nansi inkonzo yamhla ka14 December, inkonzo yokugezwa kwamacala. Ngizovuma izono zokhokho, ngizovuma izono zomkhulu, zogogo, zobaba umkhulu kanye nabo bonke okhokhokazi bakithi mbukelo wami, kanjalo nokhokho okhulu engibaziyo nengabazi. Iqiniso lithi kunokuthi impilo yami iye phambili. Ngiyabona ukuthi ngidonsa isigwebo, ngigwetshiwe la mbukelo wami. Ungakhali mbukelo wami. Ngicela uzozothatha nansi insebenzelo yokugezwa kwamacala. Ngicela ukuzogeza abantwana bakho nokuzalela ekhaya kwaba yicala mbukelo wami. Nokuzalisa emzini womuntu ungahlawuli. Uyabona ukuthi uvinjwe izinyembezi namacala okudelela amadlozi abanye abantu. Uyazi mbukelo wami abantu waxabana nabo wakhuluma izinto ezimbi. Enlawo macala akakaza agezwe mbukelo wami. Uma ungagwetshwanga abantwana bakho basozidonsa isigwebo. Abanye basindiswa bawuvala umsamo mbukelo wami. Icala nalelo mbukelo wami. Usuyazama ukulungisa izinto kodwa azilungi mbukelo wami. Icala elingathethwanga mbukelo wami liyisikweletu phezu kwempilo yakho. Uthi umuntu umprofeti ngifuna ukuzogeza izikweletu. Kukhulunywe nami kwathiwa ngigeze wonke amathonga kini ngiwahlambulule anamacala mbukelo wami. Ngicela ungenzele nje nambukelo wami. Ngicela ungiphathele nazi izinto ezibalekile zasekhaya. Izibi zala uhlala khona mbukelo wami. Bese uza nazo kimi mbukelo wami. Ngikunikeze nangu ugeza amacala ezohlambulula wena namacala. Lalela ke mbukelo wami. Yonke into okwayenza oyaziyo nongayazi ngizokugezela lona leli icala. Siyalivuma siyaligeza icala mbukelo wami. Umhla ka14 kuDisemba kuyobe kuyisonto enumber 285 ku Back Street. Lo uzomthatha ngo150 nje kuphela mbukelo wami. But before ngikunikeze yena mbukelo wami kuzoba nesifundiso secala nokuvunywa kwamacala engizokufundisa khona mbukelo wami. La ukhuluma ngqo nedlozi lakho phambi kwakho uvuma amacala bese ayathethelelwa ahlanjulule kunqotshwe nokhondolo lube ekhaya olwadalwa amacala. Ekseni ngo10 imbukelo wami mhla 14 kuDisemba umnikelo 150. Sabela
uyabizwa. January 12 kwakusuku kwakuthiwa sibhale ngalo izicelo zokuthi sikwazi ukuthola umsebenzi. Ngicela ukuthola umsebenzi ukuthi ngiregister nomfana wami owesesebenze u3 years naye engaregisterwa. Thengo June ngafonelwa kwenye inkampani ngala eCamperdown kwathiwa angeze ngizokwenza i-interview. Kwathiwa siletha ama CV kuyaphuthuma ngayiletha kwadlula isonto elodwa kwathiwa sizokwenza i-interview kwaphela uJune. Nje senza yonke into beloku sibizwa kwaze kwaphela uJune. July 1 ngaqala emsebenzini ngasebenza yangitshela iformen ukuthi so register within 1 month sisebenzile. Ngampela uthe qala uAugust ngase ngiregistiwe sengipermanent. Nomfana wami ngala wethe ngoMay nabo kuthiwa bangase ba register. Thema zithi June wathi hayi makuthiwa ngoJuly khona basalindiwe. Thema zithi July ngiyoqala mina oyeqala naye we register. Siregistiwe sobabili manje. Mina beloku ngisebenzisa izinsebenzo zababa umprofeti. Ngifuna ukuphakamisa amandla antabadilika. Shaya izandla kakhulu bakhethwa. Ngiyazi uyafuna ukwazi ukuthi umprofeti uzomthola kanjani. Mbukelo wami mawufuna sihlale phansi nawe siqondise izinto zakho senze konke kufanele sikwenze ukuze izinto zakho yilunge mbukelo wami. Njalo ngoLwesibili ngiyatholakala eMaritzburg kusuke ekseni ngo8 mbukelo wami. Book i-1-on-1 yakho mbukelo wami awuyifaki imali ebank yonke into uyenza usufikile. Sabela ke mbukelo wami uyabizwa. Maya sikweletu. Hey. Phuma. Phum. Phuma. Pum. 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 Umprofeti uMagechagecha usebenzela unyaka uqala ngoJanuary kuze kube uDisemba. Lilodwa ilanga lokuzothi ngiyabonga. Unecala mangikwenzele into ethize wangeza ukuzobonga kimina mbukelo wami. Idalwa zami azithokozile ngalokho. Ngicela ungenzele nje mbukelo wami. Umhla ka21 kuyobe kuyisonto kuDisemba ekseni hotel inkonzo yokubungaza umprofeti uMagechagecha. La wonke umuntu aphatha khona umnikelo ovela enhlizweni yakhe oqala ku300 uthi umprofeti uNkulunkulu usebenzile ngawo. Usebenzile emsamo wami wasebenza kwabakithi. Ngithinta amanzi kwiTV impilo yami yaguquka. Ngiza kuwe ngizobonga. Ukubonga ke mbukeli kuyisandiso empilweni yomuntu. uNkulunkulu akubusise asibonane khona. Umntwana unesilwane abamfake sona. Sisebenza ngesikhathi mazithi 12 noma isemini noma isebusuku. Nginama Aqiniso. Uquleka angaphaphama. Yebo, qiniso. Uyangizwa? Yebo. Use kube ngathi ufile anganyakazi. Yebo, kunjalo. Bamshaya ngesilwane. Umprofeti uMagechagecha njalo ngamasonto uyatholakala enumber 285 kuBack Street ePietermaritzburg njalo ngamasonto ngo10. Sabela ke mbukelo wami uyabizwa. Mina ngizofakaza kakhulu ngesticker. Ngike ngahamba ngavakasha nezingane. Mengivashile nezingane ngiphuphe ebusuku. Mengiphuphe ebusuku kuba ngathi kuyagqekezwa la ngihlala khona. Ngivuka ekseni ngifone lo makhelwane. Ayasho umakhelwane uthi hey iwindi livulekile. Melivulekile iwindi batho sisibami laba asihambeni siye khona siyobheka. Mengifika nabo uthuli kugqekeziwe. Mina esicabheni khona isticker sababa nasemawindini onke. Mengifika ayigqekeziwe bezama ukuvula ilock le esesicabheni shuthi wahluleka. Waye ewindini washaya ibheki lakathi uthi ibheki lakathi walishaya ngani angazi kodwa wagcina engenile khona endlini. Mengenile endlini kodwa ayikho into ayayithatha. Ngizophamisa kakhulu istickers zababa ukuthi istickers zababa zinamandla kakhulu. Ngisho kuthiwa usifake phi nakuphi kodwa siyasebenza. Mbukelo omuhle ekhaya ngicela kukumema kwinkonzo enkulu mbukelo wami inkonzo yenkanyiso omcebo. La sikhanyisela khona umcebo bakithi. Siphatha amakhandlela gold nje kuphela. Imali nobuhle makuze kimi kuphela mbukelo wami. Ngicela ukuthatha lesi sibani uhambe naso uye ekhaya. Isibani lesi mbukelo wami segolide engizokunikeza sona. Isibani mbukelo wami esizokhuluma ngomcebo, imali iyo yonke into. Ngicela wonke umuntu othi mina imali ayingeni kimi
imali ayihlali kimi. Mbukelo wami aphuthume ezoba khona kule nkonzo engaka yenkanyiso mbukelo wami la siqala khona kanye nawe ngokwekhalenda lase South Africa mbukelo wami umhla ka31 kuDisemba kuyoba u6 ntambama kuze kube u6 ekseni. Ngicela sonke sifake okumhlophe mbukelo wami all white mbukelo wami sizothatha amakhandlela egolide mbukelo wami nento ethize engizokunikeza yona bese uyakhanyisa uhambo lwakho. Nkosi khanyisa uhambo lwami ngicela ukuthandaza nawe umhla ka31 kuDisemba u626 enumber 285 ku Backstreet ePietermaritzburg. Abantu abaqhamuke zonke indawo bezobungaza lolu suku lwenkanyiso nomprofeti uMagejageja. Kule nkonzo mbukelo wami uphatha umnikelo ka126 rand kuphela mbukelo wami. Sabela ke uyabizwa. Maya sikweletu. Puma. Pum. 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 Puma. Pum. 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 Thinkulunkulu wamanzi. Cela ungisindise. Nkulunkulu weziziba. Cela ungisindise. Nkulunkulu wamanzi. Cela ungiphilise. Thana ngiyakhuleka. Nkosazana yamanzi. Ngiyakhuleka. Mnumzana wamanzi. Ngiyakhuleka. Kuyidalwa zemvelo. Imvelo yamanzi. Ngicela ningisindise. Nkosi ngiyabonga ngokungisindisa sengiphilile. Umprofeti uMagejageja njalo ngamasonto uyatholakala enumber 285 ku Backstreet ePietermaritzburg njalo ngamasonto ngo10. Wonke unyaka ngiyaphuma ngiyentabeni ngihamba amazwe ngamazwe ngiyokhulekela umuntu kube into zakhe ezilungi. Mbukelo wami ngifuna uze kule nkonzo engqondweni yakho decide kahle ngoba ngifuna ukuzokukhulekela into zakho ziphumelele. Inkinga yakho mbukelo wami uqala kabi ucabanga ukuthi uzophetha kamnandi. Mawufuna ukuphila kamnandi funda uqala kahle mbukelo wami ukuze nezinqumo zonke ozoyithatha kube inqumo ezinhle mbukelo wami. Le nkonzo yezicelo abantu bathola imizi, bathola imoto, bathola imisebenzi, amabhizinisi abahambela kahle mbukelo wami ngoba baqala la kimi mbukelo wami. uNkulunkulu ngithumile mbukelo wami kuba ngizokwenzela into zakho zenzeke. Lalela mbukelo wami abathakathi bayaphuma kuJanuary beye endaweni zabo beyovala izinto zabantu. Kanjalo mbukelo wami namabandla ayaphuma akhulekela abantu. Uyazi ke nawe imini umprofeti obizele wena. Mawunebala elimpisholo elimnyama mphecelezi uyazi ukuthi ubizelwe mina ukuba ngikuthandazele. Ngicela ungithume mina ngiyentabeni ngiyokuthandaza ngikhulekele wena mbukelo wami ngikhulekele yonke into oyidingayo. Le nkonzo mbukelo wami abantu bayazi iminyaka yonke unophumelelisa abantu. Akekho umuntu oze kule nkonzo ongatholanga lutho unyaka wazi waphela. Kule nkonzo mbukelo wami uthatha envelope yakho ungibhalele izicelo zakhe ezo3 mbukelo wami bese ungifakela umnikelo ka150 nje kuphela mbukelo wami. Le nkonzo mbukelo wami izoqala eGoli kulonyaka lapha eKempton Park Civic Center mbukelo wami. Kuyobe kumhla ka10 kuyobe kumgqibelo mbukelo wami ekseni ngo10 ngizoqala nge1-on-1 ngo8 kuya ku10 bese ngo10 mbukelo wami iyaqala inkonzo mbukelo wami la ngizothatha izicelo zakho. Umprofeti ngicela ungikhulekise nazi izinto zami ezintathu nanku umnikelo wami ka150. Hamba mbukelo wami uye emazweni uyokhuluma nemvelo ukuba ngenzelwe izinto zami zenzeke. Kempton Park Civic Center ngomhla ka10 kuJanuary mbukelo wami
siyoqala ekseni ngo-8 nge-1 on 1 ngo-10 mbukeli wami sesiqedile iyaqala inkonzo ngithatha isicelo sakho mbukeli wami ngiya nasentabeni mangiqeda umhla ka-11 mbukeli wami kuJanuwari kuyobe kuyisonto ekseni ngo-10 enumber 285 ku-Back Street ePietermaritzburg eMkungundlovu ekhaya lomprofethi uMagejageja. Nakhona mbukeli wami ngizolanda izicelo zakho bese ngiyahamba kuba ngukhulekele mbukeli wami. Mangiqeda lapho mbukeli wami ngiyakuthembisa impendulo ngiyobuya nazo ngiyiphethe ngezandla. Umuntu ongenelwa imali bese iyaphuma abe nezikweletu noma nani, loyo muntu akathakathiwe. Ubuthakathi ilento eyenza sure ukuthi akungeni lutho. Makukhona ongenayo awuthakathiwe. Okokuqala ukunganaki. Ibalekile i-character yedlozi olubizayo emsamo. Uma uke wabiza idlozi zonakala izinto liyeke lelo dlozi uzulungise before lubize. Okwesibili izinqumo owathi mhla ukhulekela ukuba nemali wazibala emsamo. Ithembiso wazenza ziyizifungo emsamo. Uthema usunemali wangagcina ngisho esodwa ithembiso kunalokho walokhu hlehlisa uqala ngezinto eziyizidingo zakho. Ekwesithathu ukuyelwa umuntu orong emsamo. Kuyenzeka ekhaya kini kuye umuntu onganifuni emsamo othi mayekhuluma izinto angakhulumi kahle ngani. Idlozi lizenze lezi zinto ngoba licabanga ukuthi le nkulumo ezayo inkulumo enivumelene ngayo emsamo. Yingakho ubuthakathi begceke kunzima ukube lapha ngoba idlozi lisebenza ngecollective decision. Licabanga sengathi lento ayikhulumayo lo muntu iyonanto enivumelene emsamo. Qale nawe uyicheck ukuthi izithembiso zakho uyayigcina yini. Okwesibili qala ucheke lo muntu ocela kuyena umuntu onjani la ekhaya, akavuki yini bese kuba uyena owumdliwa odla kuwena. Ngitheke umuntu okungenayo bese kuba nemigodi eminingi ukuthi ngena kube khamba, loyo muntu akathakathwanga, unenkinga yomsamo. Kunezidalwa zemvelo esiyibona emaphupheni ezinye sayisaba ezinye sayikhasta sathi hamba ngegama lika Jesu, kanti lento esixoshayo iyona ephethe inkinobho. Umhla ka-1 kuFebruary la sonke siyehla siye eMaritzburg mbukeli wami enumber 285 ku-Back Street. Inkonzo yesibusiso mbukeli wami. Mangibuya kothandaza ngicela ubuso bami bubhekane nawe ngikhanye phezulu kwakho indlela zakho ngiyivule mbukeli wami. Uyoza kule nkonzo yamhla ka-1 kuFebruary mbukeli wami uyobuphethe 100 rand wokumukela impendulo yakho nje kuphela mbukeli wami. Kule nkonzo mbukeli wami siyoqala ekseni ngo-10 mbukeli wami kuyoze kube ntambama mbukeli wami kuyobe kuyisonto mbukeli wami. Bese ngiyadlula mbukeli wami ngomhla ka-8 kuFebruary ngibuyela ebantwini baseGoli ekade ngiyobathandazela eGoli mbukeli wami la ngiyoletha khona isibusiso nakhona ngikubusise ngibeka izandla ngithi makukhanye makube mhlophe. uNkulunkulu ungithumele wena, sabela uyabizwa. Ngizophakamisa nje ubukhulu bengadlangadla eqhekeza amadwala. Engangasacabanga ukuthi kuzokwenzeka. Ubaba eqaqe imali yamzukulu ekade sintantisa sehla senyuka ngingakangeni la ekhaya. Kodwa ngokusebenzisa lezi insebenzo ngithathe ngifake ngoba yena bengithi mangithi akayisebenzisa uyavelapha. Kodwa ngiyabonga ukuza kwami la ekhaya ngoba ekugcineni kugcine selifezekile icebo lokuthi ikhululeke. Ngibonga nje ukuqhamuka kwayo. Imndeni nemndeni mbukeli wami ivinjwa amacala. Umsamo nomsamo ongarespondi uyothola ukuthi kukhona umuntu owona. Omunye umsamo imali yangena iyaphuma. Kunobaba oyedwa, kunomama oyedwa owathatha imali yedlozi wayidla ngaphandle, wayidlele entabeni, wabuye seshonile mbukeli wami. Omunye wahamba wayiganisa engagananga. Icala lelo mbukeli wami emsamo. Niyemsamo uyanodadewenu nabafowenu abanye balale nabantu abakhipha izisu mbukeli wami. Icala lelo elikhawunta kunina mbukeli wami. Ziningi izinto eziwukhondolo kanti zidalwa amacala emsamo. Umsamo namacala mawuke wathintwa ulimaza abantu, umuke wathintwa udla izinto zabantu mbukeli wami. Omunye umsamo necala awukwazi nokukhuluma, uyababona abantu bakini kodwa abakwazi ukukhuluma ngoba banecala mbukeli wami abagwetshwa lona. Lalela ke mbukeli wami, amacala mawuthinta umsamo impilo iyabheda. Abantu abaningi mbukeli wami abagcwele emasontweni bayokholwa baxoshwa amacala, bathi umsamo awusebenzi. Ngathwasa kanti ngithatha isikhwama esinamacala kwavele kwadleka yonke into yami ngayithola sengihlupheka.
ngiyahlupheka ngadla indiki ngadla igobongo ngenza lokhu nalokhu mbukelo wami ngizama ukulungisa kanti ngivinjwe icala elilodwa mbukelo wami nalo engamngenisa kuthiwa ungaphandle namhlanje ungijikele mbukelo wami icala lelo elivimba umsamo nansi inkonzo yamhla ka14 December inkonzo yokugezwa kwamacala ngizovuma izono zokhokho ngizovuma izono zomkhulu zogogo zobaba umkhulu kanye nabo bonke okhokhokazi bakithi mbukelo wami kanjalo nokhokhokhulu engibaziyo nengabazi iqiniso lithi kunokuthi impilo yami iye phambili ngiyabona ukuthi ngidonsa isigwebo ngigwetshiwe lambukelo wami ungakhali mbukelo wami ngicela uzothatha nansi insebenzelo yokugezwa kwamacala ngicela ukuzogeza abantwana bakho nokuzalela ekhaya kwaba yicala mbukelo wami nokuzalisa emzini womuntu ungahlawuli uyabona ukuthi uvinjwe izinyembezi namacala okudelela amadlozi abanye abantu uyazi mbukelo wami abantu waxabana nabo wakhuluma izinto ezimbi enlawo macala akakaza agezwe mbukelo wami uma ungagwetshwanga abantwana bakho basozidonsa isigwebo abanye basindiswa bawuvala umsamo mbukelo wami icala nalelo mbukelo wami usuyazama ukulungisa izinto kodwa azilungi mbukelo wami icala elingathethwanga mbukelo wami liyisikweletu phezu kwempilo yakho uthi umuntu umprofeti ngifuna ukuzogeza izikweletu kukhulunywe nami kwathiwa ngigeze wonke amathonga kini ngiwahlambulule anamacala mbukelo wami ngicela ungenzele njena mbukelo wami ngicela ungiphathele nazi izinto ezibalekile zasekhaya izibi zala uhlala khona mbukelo wami bese uza nazo kimi mbukelo wami ngikunikeze nangu ugeza amacala ezohlambulula wena namacala lalela ke mbukelo wami yonke into okwayenza oyaziyo nongayazi ngizokugezela lona leli icala siyalivuma siyaligeza icala mbukelo wami umhla ka14 kuDisemba kuyobe kuyisonto enumber 285 ku Back Street lo uzomthatha ngo150 nje kuphela mbukelo wami but before ngikunikeze yena mbukelo wami kuzoba nesifundiso secala nokuvunywa kwamacala engizokufundisa khona mbukelo wami la ukhuluma ngqo nedlozi lakho phambi kwakho uvuma amacala bese ayathethelelwa ahlanjululwe kunqotshwe nokhondolo lolu bekhaya olwadalwa amacala ekseni ngo10 mbukelo wami mhla 14 kuDisemba umnikelo 150 sabela uyabizwa njalo ngamasonto uyatholakala enumber 285 ku Back Street ePietermaritzburg njalo ngamasonto ngo10 sabela ke mbukelo wami uyabizwa kunabantu mbukelo wami idlozi labo liphendula makufakwa impande embi nje kuphela ungamnikeza izinto esebenza komunye umuntu umnikeza into yezitha izafika isebenze umnikeza into yabathakathi yasebenza kodwa idlozi lakhe limukela umuthi omnyama nje kuphela useze wazitshela ukuthi mina umuthi awusebenzi kimi ngisetshenzelwa ngamanzi kuphela ngicela ukuphendula umuthi uyasebenza kuwena ukuba umuthi awusebenzi kuwena ngaba ukhe inkingeni ezidalwe imithi elandelwa wena uthakathwa ngabantu iyafika iyasebenza kodwa wena mawusebenzisa umuthi awulungi awuphumeleli kuwena kwahlehliswa idlozi elimhlophe kwasondeza idlozi elimnyama leli limnyama ilona elibamba umuthi uvela ube mnyama ngisho kade kuumuthi wokukhanyisa izinto mbukelo wami ngifuna ukuthatha idlozi elimhlophe ngilibuyisele kuwena kusebenze yonke into mbukelo wami kunabantu mabesebenzisa intelezi yezitha bayazi mbukelo wami ibutho maliphuma esibayeni liyempini fanele libuyele esibayeni kuyokhishwa lentelezi efakwe kulona kunabantu abagcatshiwe ingcabe ezirong okuyizona ezivala umuthi omhlophe ukuthi ukhanye phezulu kwabo mbukelo wami ulethe inhlanhla ungenisa isibusiso ungenise yonke impumelelo ekhaya mbukelo wami kunabantu abanye bashawa amalanda balanda izinto bayiqibe egcekeni zavala idlozi kwaba izona eziphethe umuzi mbukelo wami usabathe uyazama ufuna usizo akalithola usizo uma eyohlola leli dlozi elimnyama ligijima livale kuqala beze bedlale ngaye bethi awuhloleleki unedlozi elikhulu ithi ngutshela akekho umuntu ongahloleleki isizathu ungahloleleki idlozi elimnyama ilona elingaphambili lo muntu owafaka inethakatha abantu uyena ovela vale kube mnyama avale ngesithelo ungabe kusavela lutho mbukelo wami akekho umuntu onedlozi elingafuna ukusizakala elingafuna ukuveza izimo zabo abanye baphethwe leli dlozi selaguquka laba ngumdliwa lidla la ekhaya ukudla akuhlali imali ayihlala emsebenzini uxabana nabo bonke abantu akazwani namuntu unezitha azabizwe nangomthakathi engathakathani into ayiqalayo ayipheli kalula mbukelo wami udliwa yinto ekubizwa ngomdliwa lo mdliwa uthwasisa abantu ekhaya bonke abantu banabantu abadala akwenzeki mbukelo wami nithwase nize nibe u3 ngesikhwama esisodwa ekhaya kukhona into errong la mbukelo wami abanye bathi bayaphuma baya ngaphandle badliswa izinkamba kuvele kubhede kakhulu mbukelo wami kwenze njani kunalento emnyama la ekhaya ngicela ukugeza mbukelo wami la nginenhlelo ezahlukene nginabantu abazohlehlehlisa idlozi elimnyama bese bedingisa idlozi elimnyama
kusala idlozi elimhlophe. Ngicela ukukutshela mbukeli wami, umthakathi angabulala abantu kodwa umthakathi akakwazi ukuwina ilotho. Why? Usebenza ngedlozi elimnyama, liza makukubi kuphela, uma kukuhle alisondeli. Uma uzazi ukuthi unalezo inkingi, ngicela ungamoshi isikhathi sami, ngicela uvele ushayele nansi inombolo. Inombolo lembukeli wami eyabantu abazolashwa ngama Fridays njalo, eyabantu bomdliwa mbukeli wami, eyabantu bedlozi elimnyama abazodingisela idlozi elimnyama kusala idlozi elikhanyayo ukuze lonke usizo olufunayo bese uyalithola mbukeli wami. Nansi inombolo 067 287 0418. Bela ushayele le nombolo ubhuke i-appointment yakho uzuzosizo. Lalela ke mbukeli wami, ngicela sesivala sibamba amanzi akhe ekhaya bese ngiyawabusisa. Baba, endaweni zonke labalaleli bengibhekele khona, ngibusisa amanzi, ngikhuluma namakhosi amanzi, ngikhuluma nazo zonke indawo la amanzi elawulwa khona. Ngizothi uNkulunkulu owenza konke makaphume ayosiza abantu bakhe. Njengoba ngikhulekela lamanzi, kunabagulayo, kunabangasebenzi, kunabenezinto ezibahluphayo zobuthakathi. Ngizothi ubumnyama bonke mabudede, ngikhanyisa indlela zabo, makhanye yonke into abayenzayo. uNkulunkulu wami owenza konke. Ngiyabonga ke mbukeli wami ukuhlala nathi lolu hlelo. Siphinde sibonane ngokuzayo. uNkulunkulu kaMageja wenza konke.